Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje usashaqekile umndeni wesilisa waseKhayelitsha odutshulwe ngoqaqa lwezinhlamvu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda. Ungangibiza intatheli eka-YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Usale ushaqekile umndeni wesilisa waseKhayelitsha odutshulwe ngezinhlamvu ezingu-25 ngolesine ngomhla ka-26 ngesithuba zabona intambama. Umzi wabeSuthu Ndlwana obeneminyaka engu-31 udutshulwe washona amadoda amathathu ngesikhathi sekhaya kubo ngomhla ka-26. Kube ukuthi bamdubule emzimbeni nasekhanda endlini yakhe. Umndeni uthole isidumbu salo wesilisa sikuwodropa sinamanxeba okudutshulwa ekhanda kanye nasemzimbeni. Amaphoyisa athole amagobongo ezinhlamvu angu-25 ngesikhathi efika endaweni yesigameko. U-anti kaMgili uVuyiswa Ndlwana oneminyaka engu-50 uthi sithole umufi enezimbobo ebusweni kanye nasekhanda ngenxa yokudutshulwa ngenqwaba yezinhlamvu. Uthi ke ezinye izinhlamvu zingene emzimbeni. Uqhube wathi besazi ukuthi kunomuntu bemfuna kusaqala inyanga, sibese sithatha isinqumo sokumbalekisa samusa kwenye yezindawo la ayocasha khona emva kokudutshulwa kwamngani wakhe ngoba babefuna ukudubula yena, kwagcine kushone umngani wakhe. Ube esebuya la hlala khona ngoMashi emva kokuba intombi yakhe imtshela ukuthi abantu laba bebemfuna abasekho endaweni. Okhulumela amaphoyisa uNdakhe Gwala uthe amadoda amabili adutshuliwe esite C eKhayelitsha. Uthe amaphoyisa athole owesilisa oyedwa edutshulwe kabuhlungu esendlini yakhe, kanti ke umunye uthole umzimba wakhe ngaphandle naye futhi enamanxeba okudutshulwa ekhanda, kanti ke amacala okubulala ngenhloso avuliwe. Kube ukuthi abasolwa namanje abakatholakala, kanti ke nenhloso yokudutshulwa kwalaba abadlule emhlabeni ayikaziwa. Bafethu ke lezi indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.